Welcome to another episode of First Date on Duyaza Brothers. Igama lami mina ngingu-Velvet Bengu because baby, I'm smooth. But ngike namhlanje ngisla, food bar, and they serve great food. And also, I'm looking for a great first date. So nina ke nizobona because ngiphethe usisi nobhuti who come from two different worlds, and hopefully those worlds will come together and create magic. And that magic we are going to see now. Let me go get your boys and your girls. So today, I think I've got a feisty girl. She's like, uyakrwebha sisi kodwa ake ngimtshele ubhuti. Sisi wami, please join me. Johnny. Hello. Johnny. Alright. Hayi ngiyaphila ngezwa wena. Udelisiwe Zondi. I'm a Del. Del. DP lona. Nje uDP. Alright DP. Yaphila njani? Ngishap. Mina ngu-Velvet ngokwabhengu. Okay. Wena uDelsile wakwabani? WakaZondi. Oh, okay. Nondaba. Nondaba, so uyayikhuluma indaba zabantu? Zimnandi futhi. Uyahleba. Zimnandi ukufa. Ungahlebi intombazane. Awungitshele ke Deli wena I know you are going to tell me into right. Ufuna indoda enjani? Yo. Hey. Mali. Ngizoheva na ifan. I'm a boring man. Ima wait, ufuna ukuheva ifan noma ufuna ukuheva indoda? Va. Ufuna Nokuheva ifan. Okay. Nokuheva ifan. Ufuna ukuheva zonke. Have. Have. Heaven. Thatha imbeke. Okay. So ufuna umuntu omude, omfishane? Angidlule kancane. Kancane Okay. nje, kancane. Angabi indlula mthi. Kancane nje. Okay, ufuna bemnyama, bemhlophe? Abe light because yabona mina dark. But there's nothing wrong with that. Milk and coffee. Kube yini? Milk and coffee. Kungabi manje coffee ne-coffee. Nizwile ke South Africa. She wants a man who's going to dilute her beauty because she's quite beautiful. But ke manje usisi ngizomthatha ngimise ngaphakathi ukuze ahlangane nendoda yakhe. Kodwa ke before ngikise ngaphakathi, I want you to have a blindfold because this is also a surprise. So you can have Heaven. in heaven. Have. Yeah. Have it all. Wena ngathi uzoheva nje namhlanje. Have it all. Forever konke. Okay. Ngicela ungivakele lo ungivalela amehlo. Uthando, ibomvu njengothando. Awu sorry ngakukhumula isigqoko sakho. Asikhumule isigqoko umuntu kwakho muhle nje. Ngizodlala ngami impinkosi. Uyabona. Okay, ngicela ubambe isandla sami la. Okay, Let's ngidirect go. kahle. Okay, kunestepisi la. Okay, 1 2. Phakamisa Now, unyawo. left or right? Ubhuti usekhona. Nibonile intokaza ngithi. So mfowethu ngicela ungijoine ne. Okay. So umfowethu uthi yena akafuni ukukhuluma nami uzele lentokazi ayizele so oh well we hope for the best so I'm just gonna walk in awkward. So the couple is here and I think it's going to be very interesting because I've brought two worlds together and these worlds might clash or they will be so perfect that people love them because I do. So, but ni lady, Yebo. ni lady, Yebo. lady now, Yes. they are. So ngizonibalela nje ngithi nje 3 2 1 bese niyakhipha izifonyo lezi nizifakile, ne? Okay. In 3 2 1 take them off.
wahleka udadewethu. Yahleka intokazi, ichazekile ingane. Izibonela nje ubhuti nje, Nkosi yami. Nkosi yami, Nkosi yami. Kodwa ke ngizonishiya ukuthi niziproduce to each other. Yabona. Nibhalela le show, nathi nifuna uthando nithi? Yebo. Asibone ichance yothatha. Bye bye. Niyaphila utantombi. Aphela njani? Siyaphila nathi. Okay. Nesiqiniseko wangazi igama ngosibusiso. Sibongo. Yebo njani? Sasa. Alisavana. Cephe ke ma. Sure. Okay. Ngosibusiso igama. Sibongo ngozulu. Ngihlala la Kuphi? kahle khona. Kahle home. Yeah. Okay, ngiyajabulela ukukwazi. Mina nguDelisiwe. Delisiwe. Mntana kaZondi. Ngihlala ngokuhlala iSoweto. Intombi yaseSoweto. Intombi yaseSoweto. Yes. Okay. Ngiyajabula ukwazi. Nami kunjalo. Sure. No, yazi intini. I've been searching someone ozokwazi ukuthi ngishare naye impilo yami. Umuntu nje kahle ozokwazi ukuthi ngiphile naye. Sengibone kakhulu esikhathini esengisiphilile, sengibona kakhulu abantu besifazane nabantu ngaphatheki kahle ngenxa yabo. So ngeke ngathatha ithuba lokuthi nginikeze isikhathi ukuthi ngibhalele abafundi ukuthi bengibekele ekuthandeni ngikwazi ukuthola umuntu enzokwazi ukuthi ngiphilisane naye. Umuntu naye osendlulile ey'ntweni ey'ningi zothando wafunda emaphutheni akhe. Ngiyakuzwa uthi ufuna umuntu. So nesikhathi esingakanani usingile? Sonyaka emibili. Why 2 years? Like what happened to last relationship? Bengisafuna kahle ngeke ngahlukumeza kakhulu uthandweni nabo. So bengisafuna ukuthi nginikeze isikhathi ukuthi nje ngikwazi ukwendlulisa yonke lento esengandlula kuyona. Yabo. So ngathi ake ngithathe nje isikhathi ngiyifune mina, yabo. Kanti bangeze ngithola umuntu mhlawumbe ezokwazi ukuthi nami ngibe right kuyena, mhlawumbe naye zoba ilento engiyifunayo. Ngenzakaleni ku last relationship yakho? Nakuba ngeke ngize ngande kakhulu ngoba kodwa nje lo muntu ebade nginayo ngiyahluza kakhulu. Siyesamanje ungezwani phakathi kwethu, kwakhona ungezwani. So ngaze ngagcina decide ukuthi angivele ngimshiye ngoba manje azwani sinje sinongaboni ngasolinye naye. Wena ufuna umuntu onjani ku relationship? Umuntu onjani umfunayo? Umuntu nje Because wena ngiyakubona ngathi umuntu wecawe. Uyayibona? Yeah, And then mina okay. ngigroovist. Yeah. So angeke clash somewhere. No, akukho yazini. Into engakutshena yona into ebaluleke kakhulu esemqoka umuntu engifunayo. Umuntu ozokwazi mina, ozokwazi ungihlonipha, ozokwazi uba nothando, ozokwazi uba nesikhathi sami. Yo, amagroovist abanasikhathi. Amagroovist. Oh. Kodwa Thursday phela phela uma kuyaqala. okay. Kodwa uma kungukuthi uzoba nalo uthando lami, cabanga uzokwazi ukusakha isikhathi. Ngeke uzuhambise ukuthi wena ufuna ukugroove ukubani ngikhona ungithanda. Asho ukuthi ugroova sonke. Nakho lokho. Uzokhona impilo yomjive. Phela kuba nama Monday khona ama sessions ama Mondays. Sure. Khona lokuthi groove iviki lonke. Because ngiyakubona ngathi uleze so. Yeah. So ikhona intombazana ifaka nje izingaka. Intombazana ifaka impahla ezirevealing. Uzokhona. Lalela. Phela nawe njengomuntu wami mawuthi uzobunguthanda ngaphela. Ngisacaba okunye kuzomela ukuhloniphe. Yeah. Angikhona. Ayangeke angikhona. Yo. Azini. Ungithole nginje like this like kumele learn to accept me. Ngiso ngilo muntu onguye. Mhlambe if yazazi intombi zaseSoweto ukuthi zinjani. Yeah. Yazi into engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu. Angithi na umuntu wecawe. Ngeke ngichange uzohamba uye kaShembe wakho uphathi icansi lakho ufaka ubheshu wakho uyihambele. Uthi mawuhamba wena ekseni ngilele mina. Ntambamba mawungena ngiyaphuma. Iloko ngibuza uzokhona na.
Thursday ngiwasha ama-glass. Thursday. Okay, Washa okay. uyakwazi uwasha ama-glass? Okay. Thursday ngiwasha ama-glass. Ukwazi uwasha ama-glass? Sure. Hayi uwasha iglass like Lalela, ayikuthatha iglass lalela, uwasha. ngiyakuzwa. Yebo Yazi, siqala Thursday sithi sinyakaza ngithi sawane-dust ama-glass ethu. Yebo sigcine Sunday angithi sokuphuzula Monday. So Thursday siyaqala. Friday, Saturday ungenza futhi ngingabuyi. Uzayimela lo nto leyo. Kumele uwazi like uma ungena kule nto uthi ungena kwinto enjani. Yazini ngiphatha kabi lento le yabo. Ngiphatha kabi ngoba manje bese ngiyitshela ukuthi uyile into engiyifunayo. But kodwa abona lezi zinto ezibalayo izinto engahambisani nazo. Futhi angasoze ngaze ngahambisana nazo ngoba yabona umuntu ufuna umuntu Hayi mina ngathi kumele umthole ecaweni umuntu. Ngathi kumele ecaweni. Yeah. Kumele yabona kulama platforms ngeke umthole lo muntu omfunayo. Yabona uma ungayi esontweni nje kaShembe nje ungene uyomthola umama isonto lapha. Kancane yazini lalela. Kancane. Yeah, simbona. Yebo njani? Ni light. Sisaphila singezwa wena. Light. Hayi ukuncenga. Ngathi nje kushubile. No, kancane. Hey. Kwenze njani mfo? Kancane. Kwenze njani? Ukwenzeni sisi? No. Ay, kancane mfethu. Ufuna sokhuluma asabe mfo. Asabe sokhuluma ngapha. Flying fish lapho. Qhubeka bawuthini? Still sabise flying fish, yeah? Mina ngitshela ngathi ngiyabhukuda. Ngiyabhukuda phakathi kwabo. Okay. Ngiyinhlanzi. Okay. Ngiyinhlanzi. Mina ngiyakubona wena ushaya kancane. Hayi, angijahanga ndawo. Uyofika kudala la uya khona. Uyofika kudala. Uyofika kudala. Sure. That's why ngisho ukuthi eGold nje angeke uyithola intombi oyifunayo, uyoyithola emakhaya. Intombi etshala. Inhliziyo yami ifuna wena nje. Hayi. Inkinga ama characters wethu awamatch. Characters don't match at all. Sure. Wena uyabonakala ukuthi ufuneka lo mama ozothile. Umama ozohlala endlini athi yebo baba. Hayi mina singuye yebo baba. Asinguyebo baba. Ngifuna mina mangisendlini mangifika mangikhathela ucela ungimassage. Yabona nje lempila segole fast. Yangimassage siyaphuma siyahamba semamoli mawukhona ebusuku kusetshwaleni. Ngiyayibona nje ukuthi mina ngiphila lempilo fast. Very fast. Wena impilo yakho islow and yabhora. Uyayibona uyibuza iyabhora. Yasemakhaya. Impilo zasemakhaya Hayi yabhora. yabhora impilo yasemakhaya mina ngeke ngikhona. Uyikhona. Hayi ngeke ngikhona. Cabanga nje sokuthiwa ngafaki ishort, sokuthiwa ngafaki legging. Kuthiwe yo hayi nangimamazala egcekeni nje awugcoki nje into emfishane ngeke ngilunge mina. Wena uyogqoka into ayish. Hayi angeke ngilunge. Yabona uqinisile mawuthi ayimatch. Hayi ufuna ngathi izothanda ungamatch ngoba mina kahle kahle yabona nje ufuna umuntu oyihloniphayo yabo. Umuntu nje ngisho bethu esekhaya ozofaka iphinifa lakhe afake isiketi sakhe ukhombisa ukuthi umakoti. Isiketi esifika phi? Esishaya emaqakaleni la. Cabanga ngiyoqeda nini? Ngeke ngikhona. Ngeke ngikhona. Isiketi simele sibe phezulu kwamadolo, hayi qale kwamadolo. Kumele sibe ngaphezulu. Fake tight. Fake nje oversized t-shirt yakho uthi teki. Semgaqweni. Kodwa njengonkosikazi asithi nakho umhlaba usuganile. Buphi ukuhlonipheka bakho njengonkosikazi wena mawuzofaka izinto ezikhawula lapha? Ukhona. Ukuphi? Kukhona. Ingadi inhlonipho. Hayi. Ikhona. Lalela. Ukuphi la kubhalwe khona ukuthi mawufake into emfishane ohlonipheki? Kukuphi nje la kubhalwe khona? Kukuphi futhi la kubhalwe khona nje ukuthi mawuganile kumele wenze 1 2 3 wena yini what do you bring to the table if mina have to cook ngilanda inkulu ngenzeni wena ulethani etafuleni? Yabona njengendoda mina ngiyiprovider yabo. Mele ngikwazi ukuthi ngunakekele ngikwazi ukuthi ngenze zonke izidingo zakho. Kodwa uyabona lento ukuthi wena hayi wena usaphila la saphila lempilo kudala kudala la sese ustuck ku stone age le awangeke ngikhona oh you stone age yabona le kudala le
le kusaphila bokhokho bethu wena uphila lapha Kodwa yona mhlambe nje kumele uhambe uhlala kuRondo kumele nje uhlale eRondweni akukaka lalela uyabo mina into engafundiswa yona ekhuleni kwami mase ngifike esikhathini esigabeni sokuthi fuka menyathatha unkosikazi kwathiwa mina ngithatha umuntu ozokwazi ukuthi ahlonipheke asihloniphe yena inhlonipho ngabuyena ngabe mina engizomfunza yona ngoba manje ngizogcina ngathi ngiyacontrola uyabo uzobungicontrol uzobungilawula vele uzogcina ungitshela ukuthi ngibiyeke notshwala man uyakuthokozela noma uyakuthokozela hayi mina isikhathi sami sokusomshada sikafiki mhlambe mase ngale kwe60 years ngizaba ugogo ngifaka iphilifi hayi manje ngaza ngijikisa uThixo lephezulu athi awukakadla ubusha bakho buyela ngeke ngikhona sure ngeke ngikhona ngeke oh yazi akumnandi ukuphila ya mazukusho impilo kahle kuwe utshwala kuphela uma ungaphuzi impilo uzoyidesha ngani impilo yadeshwa sidesha ngalo yadeshwa impilo wena udesha ngani impilo yabona mina ngiyaphuza but ka sengisho wena udesha ngani impilo wena idesha ngani impilo but hayi ngalendlela leyo hayi ngaze ngithakathe mangayeka lapha Thakathiswa yini hayi abantu abapangaphuzi bayathakatha hayi kahle nje abantu mabajiva mina ngizoba ngenzani ebusuku ziyakuluma nengubo zakho hayi ziyaluma Friday nje ziyaluma right Tuesday Wednesday Thursday ziyaluma nje Friday yabona mvi Friday nje amanzi angwaphuza wangena amanzi xobo wa taste uthi mawaphuza uza ngathi khona into ebhlungu la kuyaluma la sure ngengilunga awuda mama ngoba ngiyakuthanda ngempela nje phela manje awuthande wrong awuthande endaweni wrong uthande nje wrong endaweni ufuna kwenye indawo njengoba ngisho nje kusho hayi ke sokuthi angeke ulunge angeke ulunge but asingile type yebo baba lalela mina ngisho ukuthi uzoyeka utshwala lobo phuza yabona nami utshwala ngiyaphuza yabo kodwa akusho ukuthi fuma ngezenyola la khona uyabo silala khona usuka ku first location to second location makuvalwa ngapha ngo2 sa ku second location kuthi 6 o'clock sihamba sendlini yalala tholiphekile futhi nasendlini mangifika ha abona ngithi kethu uhlala endlini wena uqona ubani obepheka mina ukufika ngiphekele ufuna ukenzani wena hawu yipheka ngitho decide ukuhlala endlini pheka udecide ukuhlala pheka ha yebo segoli la kusegoli wena kanti ekahlohonga amantombazana sekahlohonga yenza njani uphuza usemjayivweni mina fuma angithulambila awulambanga usuke ungalambanga wena umsebenzi wami njengayendoda ufuma kubhalwe phi ukuthi ukupheka umsebenzi wabafazi angithi nami ngiyeza nemali ngibeke etafuleni so why wonke amachozi wasendlini kumele ayenziwe yimi lalela uyabona umsebenzi wami njengendoda futhi nakhona kukhopha ukuthi sibambisene wena uyasebenza nami ngiyasebenza fuma ngifike nami nawe ufike nowakho yabo angithi wena uthi aduma ngo50-50 khona manje ngithi ngiza nemali nami Yeah. nawe angithi uthi ngicontribute endlini nawe contributor kumachozi uyabo contributor na kumachozi ya kodwa phela uyabo yabona lokhu uyabona nje uthiwa upheka kanjena upheka ukudla kumnandi kanjena ngakujabulela kabi yazi kumnandi kanjani ukuthi ukhiphe imali uhambe uyokuthenga uhambe nje uyokuthenga nje khipha imali uspoil imama ulispoil nje imama ulispoil sambe sodla ngaphandle sendaweni into enhle leyo hayi ukuthi ngipheke mina ngishiswa amabhodo ngisandla sakho uyabona wena ngizokwelamanisa wena kahle kahle hayi uzongilamanisa uzobe ungiphobani eqaleni uzongilamanisa lalela uyabona nje mina ngoba ngilapha fumba ngithola umuntu ezokwazi ukuthi angiphekele njengendoda uyabo hayi kusho uzothola ozokuphekela hayi indaba ukuthi fuma kahle uzothola ozokuphekela uzothola nje ozokuphekela mina ngingidlalela umdlalo ngizoba i-trophy wife uthola i-maid ngathi ngifuna i-maid
Wena ufuna isisebenzi wena ngithi. Yini engizobe ngiyikhokhelela kini inkomo ezobe zokwenza kini Angithi uma hayi uzobe ukhokhela okunye kuningi ozobe ukukhokhela kuningi ozobe ukuthola kuningi nje ozobe ukuthola kuningi hawu hayi kuningi ngangibizela ngithatha ngakithi bophekelwa bani kuqala bowashelwa ba lo bekakuphekela kwashela uyozozenza lezo zinto Sengikufanele nendlela. Ayisho ukuthi kuhamba la. kubi kumachaphishu lapha hayi Kanjani bafowethu? hayi Ngibona senisondelele eduze manje. hayi ngizama hayi kuyala Right ukudla kwase football. Asiqale lapho maybe siyehlise. Ku right ukudla kwase football. hayi ku right kona hayi kodwa nje ngeke kehle kahle into esho ubhuti ngeke nje kuzo ngaze ngene emphimbwe no wrong Utheni ubhuti? hawu kumele ngiyotheza kumele ngiyokha amanzi emfuleni kumele ngigqoke iphinifa hawu ubala lolo Manje wena ufuna ukwenza lokho? never hawu baba ngeke Thatha ubaba. hawu baba hayi angeke ntombi yasegoli mina Mfowethu imake ngithi ke ngibuza ubhuti ukuthi kuhamba kanjani mfowethu? mfowethu ngabe ngithi ihamba kahle kodwa manje Cosmetics. Cosmetics bengithi ngithole intombi lapha kodwa manje umama khona Iyona kalapho mfowethu. yazi mfowethu uyabona ngicabanga ukuthi bafo ngoba uyinsizwa nje ngicabanga ukuthi ufuna intombi ufuna uthola umuntu ozokwazi ukuthi akwelekelele edingweni zakhe wakwele akuwena uzokugcina manje sowenze izinto zomfazi kanti umuntu bomthathelana Imali mokhuluma ngezinto zomfazi ukhuluma ngani? yabona nje ngade ngikhuluma ngathi sikhuluma nje njengamanje khuluma indaba yokupheka uthi hayi mina kumele nje ngendoda ozomele uzoyiphekela siphi isidingo sokuthi ngipheke kanti nangithathelana So awufuna ukupheka. awu cha Uyakwazi ukupheka qala. ngiyakwazi ukupheka ngiyayibambela kodwa manje mase ngizopheka ngishaye khona bengimthathelani kanti South Africa, I've brought you two worlds, and we can see they can clash at times. ayish So, ngizobabuza manje ukuthi do they want to seal it with a kiss or they want to go separate ways? Because i-first date kufanele phela nayo i-ending. So dadewethu, uyambona lo muntu okuwumuntu wakho? ngeke ngilikhona iphinifa Mfowethu, uyambona lo muntu okuwumuntu wakho? mfowethu ungasho khona ukuthi ngiyambona kodwa ezinye zezinto ngathi ithanda ukuphambana khona ngoba ngiyamthanda enqaba mama kodwa manje ezinye zezinto ngathi sifuna ukuphambana Nizwileke, uGiel akafuni ukugqoka isigege. Ufuna ukugqoka isigege. Akafuni ukugqoka iphinifa. But ubhuti uthi uyamthanda usisi. Kodwa usisi yena uthi ngeke agqoke iphinifa. So, hopefully we are going to have a second date. Are we going to have a second date? cha awu eyiwala Ake, Shanyawo waliwe phansi. kufana. shanyawo phansi Ushaye ngalo unyawo phansi wabiza nakho njani le ubafo angayifuni. But uthando into enhle bafowethu, and we keep on looking for this love. So I hope noma behamba ngeindlela zabo ezingafani, they will find something that is special, because everyone needs some warmth empilweni yakhe. Ngizonishiya bafowethu niqedele ukudla kwenu, kodwa ke unfortunately anilutholanga uthando namhlanje. This is First Date. I'm Velvet Bengu, and this is Duya's Brothers.